ngicela siyezweni angeze ukuthatha isikhathi eside. Amen. Ngizoyicela inkosi namhlanje ukuthi nami ngingaqeda amadatha. Amen. Hallelujah. Ngingaqedi nje amadatha ngithi nje. Bese ukuthi nomunye makafuna ukuphinda abuyele azi ukuthi amadatha angeke ngwahle kakhulu. Hallelujah. Amen. Ngizoyenza njengoba uMazibuko bambiza emncabweni bathi Mazibuko woza uthi fahla fahla. Wafike wathi fahla fahla. Nasi ngizosho njengayo ethi fahla fahla. Amen. Bazalwane Job 42 verse 2. Matthew 12 43 44 45. Yazi ukuthi ungenza konke alinakuvinjwa iqhebo lakho. Amen. Matthew 12 43 44 45. Ngolileyo sephumile kumuntu uyajabula izindawo ezingenamanzi efuna ukuphumula angakufumani khona uthi ngiza kubuyela endlini yami engaphuma kuyo esafikile ayifumane ize ishaneliwe ihlotshisiwe abese hamba ke abuye nabanye omoya abayisikhombisa ababi kunaye bangene bahlale khona uthi ukugcina kwaloyo muntu kuba kubi kunokuqala kuya kuba njalo nakulesi sizukulwane esibi. Ngiyalizwa izwi lakho uyasondla asigcine sifunda khona bayigcwele uJesu ukhuluma nabathile befuna izimangaliso. Amen. uJesu uma esekhuluma nabo uJesu ukhuluma indaba enkulu uthi uJesu qala ubungozi bokuthandazela abantu masango abangakholwa ukuthi singamthandazela manje asinde ngenkathi esinda kanti akakholwa. Amen. Kulesi sizukulwane samanje sifuna izandla more than ukukholwa. Amen. Uthi uJesu umoya ongcolile uphuma kumuntu uyahamba uyofuna indawo ozongena kuyo kodwa uma ungayitholi indawo uyabuya. Hallelujah. Uma ungayitholi indawo loyo moya uyabuya kuloyo ndawo wawuhlala kuyo uthi angihambe ngiyohlola ukuthi la ngangihlala khona ingabe sasekhona indawo yami.
omunye uze la emvuselelweni ngoba uzwe bathi it's a healing revival, wathi ngizobeka isandla. Hayi, sizothi kuwe qala ukholwe qala, ngoba kuyingozi ukunibeka izandla kanti ukukholwa akukho. Abanye namhlanje besinabo, besihamba nabo, kodwa basekho nathi ngoba beba-acta ngathi bayakholwa kanti abakho. Into yokholwa-ke inzima kakhulu. Into yokholwa ikufikele la khona isimo sibheda masango, sila khona unethemba lokuthi sizothi hayi nalo usizo, sithi qala kholwa. Uthi uJesu ungozi bokuthi ngilithandazele ngilibonisa izimangaliso ukuthi nina umoya uzophuma ngoba ngikhona manje, kodwa mase ngihambile kahle ngizokhumbuza abantu ukuthi izwi likaNkulunkulu lilodwa, alisebenzi ngaphandle kokholo. Umthandazo noma ngakuthandazela wena, kodwa uma ungakholwa angeke usizakale emthandazweni. Uthi uJesu nina nisizukulwane esibi, nisizukulwane naseyimangaliso, nina nisizukulwane seyigubhu, nina nisizukulwane zeyikipa, nisizukulwane zezinto, nisizukulwane zeyimpepho, niyathela nina nisizukulwane ezimbi, kodwa nikholelwa emanzini kunokholelwa kuJesu yena yedwa. Sizothi uzofika uLosihlanu vele sobe sinuwisile ngoba vele sinawo amandla wokuniwisa, kodwa umbuzo uthi mawuvuka lapho uyakholwa yini? Amen. Ngoba kusisisi ukuthi sinuwise kanti izwi alilikholwa. Mhlawumbe umuntu ushela ukuthi bengithi impendulo yami izofika namhlanje ngoba le ndoda eme la phambili iyathembisa nokuthembisa. Hayi, kanti uzobuyela naso isimo sakho, kodwa uzobuyela naso ukholwa, uzosinqoba wena. Athi upholi akho sinawo lona moya ukholwa, bese siyakhuluma, akusakhulumi thina, kuzokhuluma wena. Umuntu ekumele akhulume uwe, hayi thina, ngoba singayisho isilaleli ihambe, kodwa inamandla wokubuya mase ibuya ingozi. Amen. Uthi uNkulunkulu mangizoyikhumbuza le bandla lalezizukulwane zokugcina, leli lithanda izandla, leli lithanda ukubeka izinto, angizolikhumbuza ukuthi khona into enamandla kunakho konke, ukukholwa kwakho kunamandla okungqobela izinto ebezingenzeki, kodwa ukukholwa kwakho kuyakusindisa nje. By faith. Ukholwa kwakhe kwafikela indoda kubheda, kwakhe kwafikela indoda kubheda ukholwa. Indoda yathi mayiza nengane yayo ithi lethile la kumfundisi, mayifika kumfundisi ithi mfundisi, ithi Jesu, uma Jesu namandla, wathi uJesu hayi iyeke indaba yamandla, indaba ukholwa, uyakholwa na? Ngoba ngiyayibona indaba yokuthi ufuna amandla, ngoba vele kule insuku ubona ngama-poster avelile, come and receive your power. Angazi wahamba uzulela amandla, kanti amandla asekholweni, kanti amandla asezwini, kanti amandla adinga ukuthi wena ukholwe.
singakubona usula nje, singakubona usula uhamba ama-night prayer kodwa isimo sakho singashintshi, uhamba i-stadium kodwa kungabi khona umehluko, kanti into enkulu isele lana ekutheni kholwa. uthi uJesu uma kufika ingelosi ifika kuMaria ithi Maria wena uzokhulela and uma uzokhulela uzozala indodana. Uthi uMaria kanjani? Ngoba imethodi yokuzala kudingakala indoda ukuze ngizale. Ingani mina ngiyazi uthi lona hayi umzala wakho uElizabeth unendoda kodwa akuzaleki. Ukuzalela komntwana akusindoda kodwa ukuthi uyakholwa yini ilokho kusho. Wathi uMaria makube njengokusho kwezwi lakho, ebazalwane sibambe ukusho kwezwi besinto esemzimbeni iyasiyeka. Uzothi omunye yena mhlawumbe uyajuluka, hayi ngijuluka ngoba ngiyashumayela, kodwa uma ungangithola ngedwa angijuluki. Kusho ukuthi kunezinto ezibamba abantu abanomzimba ongangani, ezinto abambayo kodwa mina azibambi ngoba ngiyikhuza ngokholwa. Ngithe wena awusindawo yakho le, lona mzimba lo ukaKristu lo, lona mzimba lo umsebenzela uNkulunkulu. Kusho ukuthi high blood ngakini. We are not friends. Ushukele wathatha umama akusiyo wami ngoba ngiyakholwa. Ngawutshela ngatshela nama-tonsils ewayengihlupha iminyaka, ngathi la akwazi ukuhlala ama-tonsils noNkulunkulu. Kusho ukuthi la khona umele ahambe la ngoba kukhona indoda ebiyele yonke le ndaba. Jesu nisizukulwane esibi nini esithanda imangaliso, kanti imangaliso zenzelwa abantu abangakholwa babushabalala, asenzelwa abantu abakholwayo. Ngizokutshela lithi iBhayibheli uma efika uMoses, uthi uMoses kuFaro ongithumeli unguye nginguye. Usethi lona ubani loyo? uMoses uphonsa induku, ngenkathi ephonsa induku qala iphenduka inyoka. Sekhanya iqala kuthiwa ho, hayi bakhona laba bendawo la abanazo le inyoka ezibanazo le induku eziwenzayo lona msebenzi okhuluma ngawo Moses, bakhona around. Uthi baya babiza omunye ubheka, bathi bheka, bizana ukubheka, bizana uMasango, bizana uZwane, bese neinduku zabo. Last week bebegraduate bathi bese nezabo induku. Lithi mabayiphonsa induku zaphenduka inyoka. Ngenkathi siphenduka inyoka, lithi iBhayibheli inyoka kaMoses yazidla le nyoka. Wathi makayibamba yabuyela yaba intuku. Wathi ungasethi uFaro ngempela ukuthi khona lento. Waqala wayisola lento ngoba kuze bakholwe badinga imangaliso. Uyabona nje basishumayela ivangeli singakayi imangaliso nje angeke bagijime bese la, kodwa masingaqala sithi simsukumizile umuntu ehamba nge-wheelchair bazoqala bedwa. Uthi uJesu kusizana ukuthi sikhiphe umoya, kodwa lo moya uyabuya. Ubungozi balo moya ukuthi mawubuya awubuyi wedwa Zwana, uyamema lona moya, uyamema lona moya. Wakhona umuntu ethiwa ukhe wayeka kancane, ukhe wayeka kancane, ngenkathi ebuyela, ngenkathi ebuyela kunzima kakhulu. Ngenkathi ebuyela uye waza ama-6 to 6, uye waza ama-all white. Ngenkathi ebuyela, ngenkathi ebuyela ngisaba lokuthi babu mkhabela ngikubeka isandla kanti usazobuyela.
ngisaba lokho ukuthi ngizothi lithi ngibeke isandla bese uyabuyela. Amen. Into yami ukuthi la lekholweni angikwazi umethi. Yabona masango nje njengoba ungongona ngingajahanga nje angijahe ndawo nokubawisa. Angijahanga ndawo. Akukho la ngijahe khona ngoba ngisase worried entweni yabo yokukholwa kuthime kanjani ngoba abanye bakhola ifridge mayigcwele mayi-empty balimele manje ngisase worried ngento yabo ukuthi ubabone esontweni bazosikanasela ngoba ifridge igcwele mayi-empty banakane nefridge empty kanti hayi kungenzeka konke icebo lakhe linevili. Masango simkholwa noma kuphetha ngoba niyazi icebo lakhe linevili. Haleluya. uJobe lo washo lamazwi lawa kungakabuyi next kungakabuyi nento eyodwa kodwa wathi noma kuphetha kanjani kodwa icebo lakhe. Kone ngizomtshela ukuthi isimo sakhe asikashintshe into yakhe ayikalungi kona kusaphetha kodwa icebo lakhe yangimvitshwe ngizomemezela into ethi niyazi ungenza konke icebo lakhe linevitshwe. Ngizosho lento leyo basala ngizosho lento leyo ukuthi uJobe ngiyazi hayi ngiyazi kahle kahle ngizothi mina namhlanje ngizokunika amandla wokuthi hamba uyositshela leso simo ngisho umshado wakho ubhetha hamba uyofika ungene kwakho usho uthi ngiyazi icebo lakho linevili. Omunye hayi bengilindele uNhlapho ukuthi uzokwenza okungcono kodwa ngizothi mina akusiza ukwenza kwami okungcono la estage kanti mawubuyela endlini usazohlulwa ilento ekuhlulayo kanti namhlanje ngizothi mina kuwe lento leni iyalungiseka kodwa nje mawungazi ukuthi icebo lakhe leli linevinjwe isimo sinoma sinjani anevinjwe into eyenza umuntu. Abantu basaba intambo. Oh, thank you, Jesus. Abantu bamasa wena babubheka basaba intambo. Okay. Abantu bakholwa intambo. Umuntu intambo ephothwe uye ngesandla. Yafakwa uye efike. Kodwa sabe yona kunoNkulunkulu. Abantu basaba into efakwe uye ewalethini yakhe ahloniphe yona kodwa nguye waya kamhlaba uyalingana wayolanda leyo nto wayeka uJesu emahala wamiyeka uJesu emahala simshumayela mahala. Uthi uJobe yes uzothi omunye utheni uNhlapho ufuna ubatshele ukuthi utho uNhlapho Jehova uyazi cebo lakhe linevili. Fika nje mawuphuma la sithi masihamba la endleleni ubuhambe endleleni usuthi babathi kwenzakalani uthi ngiyazi icebo lakhe linevinjwe icebo lakhe linevinjwe. Ngiyazi ukuthi usesimeni ngiyazi unesimo obhekene naso worried vele kukumanje inhliziyo yakhe ayikho right ngoba icabanga leya nto kodwa ngizothi mina icebo lakhe. Yazi kanjani ngiyazi ngiyazi
Ngike ngavuka ngo-2 ngivuka ngo-2 ngivuswa yinto ngelilanga ngayitshela ngathi ngiyalala mina nginobuthongo mina nginobuthongo mina ngiyalala ngathi mina ukuthi wena ungifuna ukungicabangisa izinto enginganaso ngavuka ngayitshela ngathi mina ngiyalala hawu ngike ngayitshela ifriji mina ngathi mina friji unokudla unakudla ngiyolala mina ngiyolala mina ngoba icebo lakhe linevitshwe ngenxa yefriji empty icebo lakhe linevitshwe ngokuthi ngigibela iteksi ngiyezwa emzimbeni mangigibela iteksi sengathi yangilunga kusho ukuthi khona into ezayo kodwa ngikwazi ukubuswa yileyo nto leyo. Ngitshela abanye abazalwane neSunday ngithi mina ngikhe ngimenywe masango endaweni la khona mawungena imoto uyayibona ukuthi ama-level nama-levels ngingene mangena lapho ngishumayela uJesu mangiphuma ngomnyango bakube bathi kuvela ugogo omdala athi ndodana ngizwile bathi uhlale eDavidton ngicela ilift ngithi gogo ngizile ngemoto namhlanje kodwa ngicela ukukucelela ilift kwabantu baseDavidton ngihambe ngishone konemoto ngithi ngicela ungilayishele ugogo makamlayisha ugogo athi ugogo kimi inkosi ikubusise inkathi ngene eteksini ngabe lesibusiso sakagogo angizile ngemoto gogo angithi ugogo anginamoto ngoba ngiyalazi icebo lakhe ngithe ngihamba laphedeleni ngayitshela iJaredi ngathi la kuzoba negaraji la kube negaraji eyami la ekamkabe la manje ngiyalazi icebo lakhe. Ngifisa ngathi ungayikomtshela namhlanje ungayoyitshela lento oyisabayo khona lento oyisabayo kunabantu abangasalala emakamereni wabo emfundisi balapha emasofeni kodwa ngizothi mina hamba utshela leyo nto ukuthi icebo lakhe ngingevitshwe. Mina mfundisi ke lapha kuloya muzi abantu bangaze bathi ngiyahlanya angisho vele ngibuya late emsebenzini mangibuya mangena nje egedini ngiyalitshela nale gate ngilivula ngilibamba masango ngithi kuseBarcelona la kodwa ngelinye ilanga ngizobe ngilivula ngeremote ngiyalitshela lona le gate ngithi wena uzobe uvulwa yimi wena ngeremote wena ngisemotweni yami ngiyalitshela igate manje ngikwazi ukutatazeliswa abantu ngenxa yezinto abeza nazo ebathi ngabe usukude enhlapho noma ngahamba khona ubaba ngapha eChanela esimaziyo angayiphuthumisa lento yakho bese ngiyamtshela ngithi ngiyazi angenza konke icebo lakhe lingevitshwe ngenxa yokuthi akuna moto nomoto icebo lakhe lingevitshwe indlu noindlu icebo lakhe lingevitshwe. Inkinga nesisizukulwane sezinto nesisizukulwane sezinto indoda kaNkulunkulu nikholwa ngokuthi izisho zihamba ngengadlangadla niholwa inkanyezi asho iMercedes asho asikhomela ngeMercedes athi ngihamba ngento eholwa inkanyezi asikhomele ngeMercedes yaka 2024 lapha e-airport itaxi la airport la itaxi hayi bo kodwa sikhonyelwe ngayo indoda ithi mayikhuluma ithi uyayibona njengoba ila ngaphandle lenqobonqobo le ithi mangena u-N3 nithi mangibamba u-N3 ithi khuphuka kanje sibe zisala abanye zivule amabhonethi bese ngiyabuka ngithi wo
isizukulwane sezinto. Isizukulwane sezinto, isizukulwane seyiphuthelwane. These days esontweni abantu baphuma neyiphuthelwane. Ungazi ukuthi wena baphethe into enamandla kanti baphethe into nje bawulawulwa yinto. Khona abanye baba esontweni kuthi umkhonto ungawufihli ngoba hayi uyokulweni yosungene nawe ethule. Ngizothi mina isizukulwane sezinto kholwane. Jobe ngiyazi cebo lakhe lingavinji, cebo lakhe lingavinji. First Kings chapter 17 verse 2 noma verse 1, qala ku verse 1. First King, chapter 17, verse 1. Owenzile Zulu kanye nomhlaba Jehova ungumalusi wami. Funda mama, funda. Hallelujah. Uhlapho waseBarcelona. Sikokobele la. Silaje sikokobela sibone bala. Singaba sezulwini thina. Asiloba bala. Uma singahamba sikhomelana ngentozana asibone bala. Sikokobele la. Ngoba uYesu uzayo. Futhi usondele maduze ukulanda ibandla lakhe elihamba liqhomelana nezinto. Qhubeka. Wathi ku-Ahabi kuphila kukaJehova. Ngizomemezela ukuthi kulo-Ahabi wakho uno-Ahabi njengoba uhleli la osehlupha iminyaka. Ulana nawe uthi uhleli lana ubumcabango Ahabi. Omunye uAhabi ukusendela ama SMS uhlezi la uthanda khona. Uhlezi ngizokubonisa awusekho la ngenxa ye SMS. uAhabi wakho bayangizwa. Uphila kukaJehova uNkulunkulu kaIsrayeli ngimi phambi kwakhe. Nami ngimi la phambi kaJehova. Ngangibona ngibe la eBarcelona ngimi phambi kukaJehova. Qhubeka ma. Akuyi kuba khona zona namhlanje. Akusayi kuba noyedwa la oyogula la. Ngiyamemezela ngimi phambi kukaJehova. Akasayi noyedwa oyohluzwa ilento ebahluphile kini. Awusekho noyedwa. Also the sound of my voice akusekho noyedwa. Qhubeka ma. Kuleminyaka kuphela ngesalezo sezwi lakho. Ngizothi mina uzosho ngezwi lakho. Hayi awuzukhulunyelwa umfundisi, uzozikhulumela wena. Uthi ndoda lento engihluphayo kwami ayisaphinde engihluphe. Qhubeka. Izwi likaJehova lafika kuye lathi, yes, suka lapha uya ngasempumalanga. Ngizothi mina usuhlezi isikhathi eside la. Suka kulento ekulimazayo. Usuhleli isikhathi eside mele ngabe kade waphola kodwa usuhlezi isikhathi eside entweni ekulimazayo. Ukasha ngasemfuleni iKiriti. Sukumani bazalwane sithandazi. Jesus. Sukumani sithandazi. Muntu nomuntu la
yazi into emhluphayo, uyazazi uhluleka kuphi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Uyazazi uhluleka kuphi, uyazazi inkinga yakho. Uma unesimo osaziyo ukuthi esihluphile iminyaka, nami nginesami engisibikayo enkosini. Khona into engiyibikayo ukuthi wena mhlawumbe ucabanga ukuthi umuntu onenkinga uwe wedwa. Lo hlele eceleni kwakhe manje ngakhe ngicake neyinkinga, ungabona ukuthi inkinga sinazo sonke, ukuthi nje we choose to ignore zona. Uke kwathi ngelinye ilanga ifika isimo singihlasela endlini, yavela into bangekho endlini bonke behambile baye ku-family gathering. Ngiyafika into endlini ngingedwa, yathi uyayibona ukuthi lento ayilungi, lento yakho ayilungi, ikhona isolution. Intambi u-75 rand, ikhona isolution. Ngoba usathane makazokushaya akakushayeli phakathi kwabantu. Manje usuzikhipha isikhathi eside ebantwini, ukhatha usizi lwakho, kanti icebo lakhe linevinjo. Ukhe wathi uJobe, ngiyazi esengivivinyile ngiyakuphuma njengegolide. Nami ngizothi mina kule nto leyo uzawuphuma unjengegolide. Uzothi omunye hayi ngithemba ukuthi uNhlapho ngabe ugcwala indawo yonke, kodwa ngizothi mina hayi kungisiza ngani ukuthi ngi-entertain, kodwa kanti uhlushwa isimo esidinga nje ukuthi occupy leyo ndawo ngokhona. Phela isimo sakho singalungiswa into eyodwa, ukhona. Uthi omunye umama, ngizwile bathi uJesu uzodlula ngapha. Lithi iBhayibheli lo mama wathatha isinqumo, wakholwa lo mama angakamboni uJesu, eswile ngoJesu. Wathi lo mama lo, ngiyakusuka ngiye kuJesu, noma ngafike ngibamba umphetho wengubo yakhe, ngizothi mina uyabambeka uJesu. Mase ubamba umphetho wengubo yakhe bese uyaphila. Angikwazi nani, angikwazi udinga ukuphola kuphi, angazi into ekulimazayo, angabe saphuma umuntu, ngoba uzawuphuma kanti uphuma usizo lwakho lula. Namemezela namhlanje Shabathi waseBarcelona uzosazi ukuthi bakhona bakaNkulunkulu, bakhona bakaNkulunkulu, bakhona abamemezelayo bathi icebo lakhe lingevinjwe. Ngizomemezela leyo nto ukuthi kungenzeka sekunzima, usuzucabanga nokuyeka. Ukhe wezwa umuntu masekathi yazi mase bagida bangidela kamnandi, isuke isikubiza leyo nto, kanti hayi icebo lakhe lingevinjwe. Baye bathi mase kuzokhanya kuba mnyama kakhulu. Ngizothi mina na uNkulunkulu oyisulayo inyembezi ukhona, ngiyamuzwa ukhona, mfundisi ngiyamuzwa ukhona. Othi uNhlapho ukuthi akasazi isimo sami, uNhlapho akazi ngibhekene nani, kodwa ngizothi mina icebo lakhe lingevinjwa. Icebo lakhe ngeke livinjwe ileyo nto. Ngiyacela
uyazi ubhekene nayo. Phela lento lena hayi ukuthi ngoba uyikholwa elidala bese uthi hayi angibanjwa izimo. Kanti kubamba uyikhona. Kanti namhlanje ufike kahle. Ufike in the present. Ufike lana uNkulunkulu emnini khona. Akhona amadoda kaNkulunkulu asasenelithi asamile entweni kaNkulunkulu. Ume khona othi mfundisi uNhlaphi khona lento. Senize ngiyamdoubt uNkulunkulu. Athomunye indlela ngangithandaza ngayo sengivele ngilale nje ngithi kuloyana enga-investa ngawo kanti hayi udinga wanamhlanje. Ngizokumema ngikumemele kuJesu. uJesu ongabalelana amaphutha, uJesu ongenandaba nokuthi unani, uJesu ongabheki nokuthi unempahla yodwa. Ngizokumemela kuloyo Jesu. Ume khona othi mfundisi uNhlaphi isimo sami noma mhlambe kungasesakho kodwa lapha ekhaya ushiyisile. Yabona lo gogo wakho odlisinefu isimo leso ngoba nawe uyaya ngabona ngathi into encane. Mfundisi Nkosi ufuna sothandaza mfundisi khona angithi before sithandaza ngithi mina namazwi engifuna ukwasho. Ungayibona ngathi hayi it's just a happy birthday. Bonke ababhema imboza namhlanje abaqalanga embozeni, baqale kulezi ezidurayo. Bathi usathane masekababambile wavala imali basala behlela baya kulezi ejibu. Namhlanje sebahamba iyabahlupha into, sebama ngaphandle ebusuku bathi Steve uyayibona into masekwenza ungalali uthi lekhanda kusho ukuthi lento isikubambile. Ngithi ungababona bephuza imboza babaphuza iqatha namhlanje abaqalanga lapho, baqale kuwo oJohnny Walker, baqale kuwo lamahenisi, kodwa namhlanje abasawa-afford. Sebahamba bafika la babona intende bathi anisiphe siphuze ikhava nyana. Ngizothi mina uyazibona uyawela. Sondela sithandaze. Angeke ngikubuze nokuthi wena kuphi, kodwa ngithi mina ngicela usondele sithandaze. Bayeza basazoshumayela. Mhlawumbe uzothi hayi namhlanje umfundisi cha bayeza bazoshumayela. Mina bengizothi mina nangu uJesu osizana kulento ehluphanayo, nangu uJesu osizana kulento ekuhlulayo. Hawu ayifaka inhlanhla ekhaya. Nangu uJesu ohlulelana okusula ube uma ungahlangana kube wahlangana nami ngo-2007 ubungamangala. Buka namhlanje ngigeziwe negazi. Haleluya. Akekho iwani. Sicela ukuthandaza. Ufuna ukuthandaza nabantu abathi sengikhathele lento, sengifuna ukuyinika uJesu adile naye. Sondela mama, ngifuna ukuyinika uJesu lesimo sasekhaya. Ngifuna ukusinika uJesu lo moya wasekhaya lona osenza siye emshadweni sibuye. Sengifuna ukunika uJesu la ekhaya. Imishado ayuqedi 3 years, kodwa manje sengifuna ukunika uJesu.
nangu uJesu mahala, nangu uJesu mahala. Thina sizothi namhlanje lona moya mawuphuma sicela uvale ngokukholwa. Lona moya mawuphuma awuthi mawubuya uthola ukukholwa. Ende mase isuka la ithi indoda enye Jesu ngihamba nawe, uthi uJesu hamba uye ekhaya, ubatshela ukuthi inkosi ikwenzeleni. Awukwazi ukuthula nalento, ngiyamangala nje limbumba nalento, kanti akuthulwa nalento. Kaze nathola njengoba sengithule nayo. Sondela mfundisi uNhlapo, sithanda ukufundisa uNkosi sithandaza. Yazi